Wahlangana kanjani no baba wengane size sifike la sesikhona manje kulomsindo sasikhona isukapi lento yenu? All right, before just qale it's not about him ingoma. Okay ayihlangene naye kodwa yambala ngoba abantu bayasazi story kaningi ngiya ku social media ukuthi ayibo guys ngine situation enje yes ngadlula ke kuyona I closed that page. Now say release ingoma abantu angishongo lutho ingoma iclean isikhulumela nje noma ka Enzo ukuthi siphendula kanjani mangabe baba ka Enzo uyabona bese attack ngabhala ingoma imedia nabantu bagijima bayohlasela ulokhuzana no baba ngoba bayasazi story ukuthi ngino baba wengane ngake ngasho before ukuthi phela wena unengane eyi1 phela unengane that's why you bem attackile cha ibingahlangene naye inkosi yami we malo okay uzosho naye ukuthi ngoba naye uyikhiphile ethi diye ma umntanama ngithi bo so nawe uzochaza nawe uthi bengasho kuwe bakuthi naye banike oma umntwana okay asiqalele la Miss Levels liqhamuka kanjani igama lika Miss Level bengade ngenza i-production in The Lion King lapha okay so ngumuntu ohleze ne-energy so mengidlalo mhlawumbe abanye kuyenzeka ngoba umdlalo uqala Monday to Sunday so mina I'm always ngihlezi ngine-energy because isidalwa sami nje ngikuba ne-energy so kwathi ngelilanga abantu bekhathi guys ngeke we need to kuyi-last show ngeke we need to take a break I'm like hey guys ngeke siyasebenza kuyasetshenzwa kwathiwa we uhlezi une-level awukahle usiyeke level wena uhlezi une-level ngalithatha igama lokuthi ngu-level so backstage theater ngangibizwa ngokuthi ngu-level ngoba igama lakho la ngempela nesibongo nokuthi usuka kuphi? Okay nguNombuso ngwakagcabashe ngisuka kwaMaphumulo eMnyameni. Emaphumulo eMnyameni okay bengisabuza lothu ubudlelwano bakho busukaphi uNkulunkulu uzanibusise nje ngesipho esihle kangaka eseninqakisana ngaso bebusukaphi lobo budlelwano? Uthi ngisakhumbula awusakhumbuli kuyenzeka ngiyakhumbula ngiyazi okay sibona einkundleni zokuxhumana ke indaba inengoma ngibonile ukuthi uSenzo uze waphendula naye wangena wenza live nawe wawu live ngapha nichaza kwenze njani isuka phi beef? All right mina ngitshelwa abantu ukuthi hayibo Miss Level nanku live ngala mina awuthi ngize nami ngizobona kwenzakalani ngangazitshela ukuthi u live ongami mina ngizitshele ukuthi u live ongama fans ukuthi bengithi uzokhuza ukuthi Musani ukushaya mina this is an artist okhipha ingoma yakhe so Musani ukungihlasela wangizule ukuthi uyahlaselwa unela post into abantu bahlasela mina ngithi uzokhuza leyo nto leyo bese kuthiwa ha zingawe la kuthiwa ngithatha amateko angazi hey uyabona kuningi ukukhuna amateko phakathi kunani ngase ngiyangena nami ngathi no haye emfowethu bayazi ku social media from pregnancy this guy left it's okay ku right ukushiwa he left and then I went through depression yami it's fine it's normal ngibuyele ngaphatheka kabhlungwana ukushiwa nomntwana eswini yabo kulungile akuyona inkinga le uyadlula but leyo ukuthi usuyazi ukuthi umuntu usekunento ekhona siza phela nawe hayi bandla ke angitholanga angilitholanga usizo olwanele so mina ngoba ngine drama ngesidalwa ngagijima ngayobhala ku social media ngoba naye ngoba umuntu osizuvela ajijela amatshe kuwena uyabo ukuthi kulesimo obhekene naso ukuthi ukhulisa umntwana uwedwa noma ngalelo langa usuthi awumfethu awujijela usuyamfuna hawu ubaba wengane egcineni you need to listen ubungatholi lutho hey bekunzima ukuthola kanzima awukutholi nje yabe ngakuthola ke ngeke ngize ngimqambela amanga futhi ngeke ngize ngivele ngimsukele umuntu enza kahle ngisakenzi kahle hayi noma ngathiwa bathe ngiyahlanya abantu kodwa hayi angilona lelo hlanya usingavele attack umuntu cha lona usizo bandla no angilitholanga ngisayithwele angilitholanga futhi alibanga liningi noma umntwana esekhona yabo mekuthande yena kumuntu abantu besilisa banjalo bayazi abantu besifazane umsana zenzo lokhu uzani abantu abaright abantu besilisa nje banjalo methandile ngalela futhi mase kushiye nomntwana ke vele usuyi reject hayi ngikhona mina nginule ngakho yakuthiwa nonqamnaze ngithole ku right kuba I reject siyakwamukela kodwa ke nawe phela yenza ngendlela akudingi ukuthi uzobe umngani noma wengane ukuthi wenze izidingo zengane cha usuke ungondla uma wengane usuke wondla ingane nakhona mabethi siyabalandela not because siyabalandela usuke ufonela ukuyibona ingane mesigula uthola ukuthi ngempela mfethu awunamali then umfonela umuntu kanti ngaleso sikhathi uyihlalele nomuntu wakhe usuyaphazamisa usetshela lenye intombazana ukuthi hayi uyangilandela no it's a situation yengane kungenzeka ukuthi lamazwi ebengabheke kuwe abheke kunoma imuphi umama womntwana ngicela uphendule njengomama womntwana
ngale ngoma angifuna uphendule ngifuna uphendule ukuthi ngiyazi ukuthi engomeni yakho zonke lento ayichazayo uziphendulile kodwa ngifuna uphendule wena njengoma wengane njengami njengoba nami uma wengane ukuthi awakhamazwi athini makuthiwa diye mama womntana mina nje ngathi ake kumuntu olandelwayo bakithi usukulandelelwa ingane angeke ulandele umuntu owakushiya esimene sibucayi kanje lithi iBhayibheli usukuphakathi kokufa nokuphila umuntu okushiya kuleso simo ungamlandelela ukuthi kube njani 2 umama nobaba basuke benebond le natural nginikeza ispace phela nawe usukungihahameza ukubukanisa namanye amantombazane ngisafuna ukuphuma vele kwena ngisafuna indlela yokuthi ngiphume kwena ngokwe relationship ngokukuthandana awuthi kade uthanda into manje usuyigaqaza manje uyabo nginika ispace ungangishayi ngamagama sewuyangilandela nginikeza isikhathi ukuthi nami ngihile enough ngoba mina ngize ngayitholela healing ngeyami indlela yabo and then so ngisho njalo akekho umuntu wesilisa ofunwayo mase nihlukene but ake nizama indlela yokuthi nihlangane ngomntwana mo ufuna imali it's not ukuthi ufunela wena mina ngiyena umuntu owuglama uyangibona namanje natural angiyena umuntu mhlawumbe ofuna inzipho inwele nani cha mina into yengane nje uma asuye kuma social media ubona umntana nami uyabo umntwana uyena oqala empilweni yami so mo ufonela umuntu wesilisa uthi awungisize lapha yana sekuyitshe ke manje kungene namantombazane yabona ke le amantombazane ke step mother we malo angiyingeni weJesu yabona nje intombazane engashadiwe we simsim angiyingeni ngempela so umuntu osisa momtshela ukuthi mfethu ngcono ingane ungaloku uyiveza kubantu ngoba nakumina esidini lama ngiveza umntwana wonke umuntu yabo so angihambi ngimgagaza manje kulele linye side kwenzeka kanjalo futhi ku right ngoba vele phela umuntu unegama uyabo so kwenziwa noma yini hayi mina ngivumele lokho uke wayicela ilove back angaze mntakama angaze awukazi uthi nje ngiyacela ngobani kodwa kubukeke ngathi ke kusho ukuthi indlela olwa ngayo ngoba kuthiwa musu ukulwa ngengane angikhumbuli futhi ngilwa ngayo mina ngiprotect ingane yami ngayivikela esimweni ngisibonile sakhe uthi ngilwa ngengane umuntu odumile namantombazane mina ngiprotecta ichwane labo isihlangu sami ngifika ngaso ngihlaselwa nguwe uhamba nezintombi hayi waba sifisa ukhona umbuzo fisa ukubuza ngima wengane ngapha ngisafuna ukukhuluma noSenzo la hayi no lutho hayi ngoba ukuthi usukukhaza wakho uhappy ngoba wengane yethu no hayi uphendula okay mawuthanda vula umsakazo wakho sawubona siyakwamukela ka siyithimba le Dankie 1223 sikhuluma nje indaba ke sematheni kulezi insuku einkundleni zokuxhumana yayingoma ezimbili eziphumile ethi diye mama womntanami nethi diye baba womntwana kusho ukuthi kuyaphendulwana ke lana angazi kodwa uMiss Level uchazela ukuthi cha ingoma yena ebeyibhalela nje naye phela ngoba uwumculi naye unetalent bengaqondisile kuba wengane uma kuzwela imkhize ejazini iyazwela morning lapho niyaphila siyaphila unjani hayi ngiyaphila nami ngiyabonga wena ubaba wengane ubaba wengane kasizolapha ngithi ubaba wengane kasisi lesinaye la ngifuna uvume phela kathi khona sogijima thina siyofuna iDNA bakuthi kade wena utasho hayi impela ngiyavuma okay siyakubingelela Senzo siyakwamukela emsakazweni ukhona FM namhlanje siyiDankie 1223 siyesabona umsinjwana obukhona einkundleni zokuxhumana othinta ingoma oyikhiphile wena wasuma wengane yakho naye uyaphendula mhlawumbe sisafuna ukuthi usixoxele ngale ngoma yakho okay ngicala futhi kunina izithola bese ngibingelela nakubalaleli emakhaya ngiphinde ngibingelela nakuwe macabashe bese ngimbongela ngokuthi after mhlawumbe iminyaka eminingi ecula useze wagcina wayithola inhlanhla ukuthi angene okhosini okwesifo sakhe kayidinisa iminyaka nobe kuyiphupho lakhe elikhulu kakhulu ubusazi nawe naleso sifiso yebo okay bese ke mhlawumbe ngizala lento yengoma ngathi kunento futhi kakhulukazi ngomabili njengomuntu okumaskandi uyayazi into ekhona kulezi insuku ukuthi izinto zabantu besifazana sishile kubantu besifazana kube yibona abayiculayo thina sicule lezi abantu besilisa uyabo ngeke ngakuzwa lokho
impela so ke ingakho nami ngiye ngathi uma ngenza ingoma ekhulumela abantu besilisa because kuthiwa okukhulumela abantu besifazane asikushiyele kubaculi besifazane bakhona bazoqhubekela phambili. Okay, lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi ngibuka inkinga abafowethu ababhekene nazo abaningi angikwazi ukucula ngami ialbum yonke uyabona uma ngisuke ngenza ialbum ingakho ngingakhiphi ngamasingili ngikhipha ialbum because ngisuke ngifuna ukuhlanganisa inkinga ezahlukene ze-South Africa mhlawumbe nangaphandle kwe-South Africa ukuthi akaze ngifike khona bese ngithatha leyo nkinga naleyo nkinga engibona ukuthi ngingakwazi ukubhala ngayo ngaleso sikhathi ngiyenza ingoma so ke kanjalo nale ngoma edidiyo umntanami akukho kuhlukile ngayo iyingoma nje ebuke izinto eziningi zabafowethu ngakho kunengoma ethi lapha limela amadoda kanjalo ngenze ingoma eziningi kulokho ezi-based kwinkinga zabantu besilisa kakhulu kunenkinga zabantu besifazane. Okay, ake sikhulume ingoma nje leyo ibhalile ya DM mama umntanami ibingaqondile kuMagcabashe. No ibingeke iziqonde kuye ngoba mina nginoma bengane ongekho yedwa abangekho babili uyabo. Okay. So ingakho futhi mhlawumbe ngikunderstandile nokuthi ingoma yakhe ibingabhekile kimi ngezathu zokuthi nayo uyiciko ngendlela yakhe nami ngiciko ngendlela yami so ukube kuthiwa mhlambe bengisho kuyena bengizolifaka igama lakhe ngoba phela njengoba nginabanye mabengane uma ukuthi ingoma bengibhekise kumabengane nabanye bazobathinta uyabona mana wena encane awungixoxele okay bangakho mabengane abanye bangakhe hayi lokho asingicela sikushile cha bengifuna ukwazi ukuthi ngikhona umbuzo la ngiyakhona uyabona uma unganqeni ukusho ukuthi bangaki labo mabeyingane no ngicela ukuthi kushiyele ngoba kuyimpilo yami yaseceleni leyo futhi mhlambe nabo abathanda ukudalulwa yabo okay no kulungile ngifuna ukwazi ukuthi laba abanyoma beyingane bayimukele kanjani lengoma ngenhlanhla enkulu kakhulu mhlawumbe abanyoma bengane i-relationship sinama relationship right nabo ngoba ukusisa understandana ukuthi uma emhlabeni esiphila kuwo kukhona isikhathi esi-right khona isikhathi esi-wrong emhlabeni esiphila kuwo khona isikhathi sokujabula khona isikhathi esingasona sokujabula emhlabeni esiphila kuwo abantu bayathandana abantu bayahlukana so I think mhlawumbe inhlanhla enkulu kakhulu enginayo leyo ukuthi oma bengane enginabo siya understandana makufike la kuphele khona uthando ngabe liphele ngakuyena umuntu noma ngabe liphele ngakimi siyayisiqede kahle ukuze sizokwazi ukufocus ekutheni ingane ikhonseke ngendlela ekuyiyona. Okay, so abazange babe nenkinga la. Okay, uma ucabanga uMagcabashe yena ube nenkinga noma nawe understandile ukuthi naye akanankinga? Angazi ngokukaMagcabashe ngoba angikhulumi yena naye ngokuthi ke ngembandela enkantolo asikhulumi so angeke ngazi bangona laba abanye ngoba siyakhuluma nabo bengeke ngabona mhlawumbe bepost umsebenzi ukusupport engiwenzile nokuncoma lapha abancoma khona masuke sikhulumela ngamafoni so ukaMagcabashe angeke ngize naye ngoba asikhulumi naye. Okay, khona into ebalulwe uMagcabashe la kade sikhuluma naye ebaluleke kakhulu yokuthi walahlwa yena esakhulele wangathola ukwesekwa mhlawumbe ayidinga njengoba bomntwana wakhuluma nendaba yokuthi hey imali yesondlo uyithola impela kanzima kuliwe mhlambe nakho nawe usukhuluma nenkantolo ngenkantolo kusho ukuthi mhlambe ngenze ukuthi iyayifakaza leyo nto ufuna ukuzwa iside lakho la edabeni olithinta ukondla njengoba buwengane ukuthi luhamba lifike phi nokuthi zikhona nengxabaneni ke nabanazo ke ezibanga yona indaba yokondla ngoba indaba ehamba phambili nawe ngibonile ku live wakho ukuthi ubuchaza ukuthi abantu sebeze bethi abalaleli ingoma yomuntu ongondli kanti mhlambe akunjalo ngifuna uyibekeke le ngoba ibalekile leyo kondla ku live wami ngachaza ukuthi mina angifundile naye ngithiwa ngaleyo nto ukuthi angifundile mina nga decide ukuyeka esikoleni ngoba ngangilanywa izingane zamantombazane
ngaye isikole ngoba ngifuna ukuyosebenzela kona so angikwazi ukuthi sengisebenza manje ebese nginganakekeli ingane zami because into yomculo kokuqala i short term awuyazi ukuthi ikhula nini awuyazi ukuthi iphela nini so kubalekile ukuthi ngalesikhathi esuke isasebenza ngaso nakekela labo balethe emhlabeni ukuze mhlawumbe noma ngelilanga iphela beyokwazi ukuthi okay ubaba ngesikhathi esenawo amandla sa afford ubekwazi ukuthi asinakekele yabo I think naye ushilo ngoba ngibe nenhlanhla ukuthi ngilalelile before mhlambe kuze ngingene la ushilo ukuthi usiza belithola from mina belungekho enough I think iphutha laba lapha ekuthenini uma ngabe usizo lungekho enough kuyena noma elibona lengekho enough abese ngangitsheli mina ukuthi alukho enough because mina ngiyaqala ukuzwa namuhla ukuthi usizo ebengimnika lona belungekho enough uyabo because ngicabanga ukuthi kwi statement sakhe siyasho ukuthi kukhona bekuthola but should bekungekho enough ngokwakhe uyabona into enjalo abese eziphutha lokuthi mina njengomuntu obaba wengane angangitshela ukuthi okay no mhlawumbe if ufaka u200 incane mhlawumbe ngicela kwenda kube 500 yebo into enjalo yeah nondaba baba womntwana ngiyayiziculu futhi sengengalizwa ngidayo that video ngilidlala kwezowaza game post mhlawumbe ngingakusho entoni yeculo mina mangihlangana noMacabashe wayene hit song eyayithi vele ngiyamthanda uyabo yeah but wayesingile yena uyabo okay okuthi kusho nangaleso sikhathi imessage yayimfikela wayithatha waya naye studio wafike wayisebenzisa ukuthi aculele South Africa because akaculeli mina ngedwa noma umuntu asuke naye ngaleso sikhathi uyabo okay namanje I think company kuqondane nokuthi mina ngikhiphele iculo kanti naye uzokhiphela iculo noma uzofikela le message ukuthi no man I think iSouth Africa mhlawumbe njengamanje abantu besifazane noma ingadlangadla okanye amabhubesi adinga leli culo leli kanje so ingakho ngingazange ngilithathe njengeculo elibheke kimi ngoba ngazi ukuthi uma sihlangana wayeneculo ethi vele ngiyamthanda but esing uyabo okay so yeah uma ngabe ngingathi leli culo belibheke kimi ngabe ngirong ngoba i-message engikwazi ukumkhethela ukuthi akacule iphi message angaculi iphi yona i-message uyabo 2 izinto I think ayibala lapha ya eculweni u90% wazo mhlawumbe okanye nje zonke azihambelani nami so angikwazi ukuzihlanganisa neculo elishinto engineyona mina asibonga kakhulu uMancinza konje yakhe ingoma itholakala laphi ngiyabonga kakhulu eyami ingoma ngitholakala ku-Kitolo la online album ke kumina akusiyona album okay ingoma yodwa le ngoma sekusho ukuthi umlaleli uzofuna ukuyizwa le ngoma ngoba simzwise kancane lana ingakho yeah ayikhona kuyo yonke indawo and enye into mhlawumbe engifisa futhi abantu baphinde bayibuke ukuthi kuyo yonke into ngikuyena futhi uMacabashe ngiphinde ngidlulisa ukupholisa nangu uyachaza ukuthi udinga isikhathi sokuhila uyabo yeah okuthi kushuthi ileso sikhathi engingamnikeza ngasona mina uyabo ngifisa ukuxolisa kuyena because ngangingazi ukuthi udinga isikhathi esingakanani sokuyila okungenzeka kube zonke lezi zinto zenzeka because akahilile not ukuthi kukhona izinto engingazenzi kahle uyabo ebese ngiphinda ngimfisela inhlanhla ke futhi ngicanga ukuthi nine song of the year hlukanisa unyaka sengathi iculo lakhe leli ngoba libuke ngathi abantu bayalithanda engathi lingangena ingoma ezohlukanisa unyaka luhlukanise futhi unyaka ngoba ngathi ungajabulisa abantu abaningi ngoba lizinto eziningi ezihlukene ubucimbi yamthola phakathi umfilsen Magubane uyamthola phakathi necomedy even abantu becomedy bangajabula ngaleli culo izayoni zingajabula thina yes encane sesivalelisa sisacela wondle okay ngicela ngiqhubeke siyacela wondle noma bathu ungaqhubeki noma unjani siyacela wondle futhi bonkoma bengani yondla nje mfethu lokho esikucelayo okay mana mabiyela namcela ukubuza kuwe ne uyaphi manje ngenzela ukuthi ukuhamba phela ngenzela ukuhamba ukuze singabi nayo inkinga efanayo ngicela ukubuzela kuMacabashe before uvalelise kuyena ukuthi ukuze singabi nayo inkinga efanayo imali kumele ngiyifake every month ezoba enough because lebe ngiyifaka uthe ayikho enough okay ngizokubuzela bye bye
Ngiyabonga kakhulu. Senzo zonke Miss Levels. Yazi into engithanda ngomuntu wesilisa oyicelebrity kanje mevela phakathi kwabantu uyathanda ukuvela ezifumuhle iyeyisa le yansizwa hayibo number 1 no uyamuzwa namanje indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle mina ngisidele uyamuntu usebenzisa amagama sarcastic ukuveza icharacter yakhe ukuthi kahle kahle umuntu ophilayo yes konke akukhulumayo usenzela abantu bhekana naye siqu mzalela ingane omitha uzomaza ukuthi ubani yes so nje kokuningi akushilo cha ubengondli uyalazi iqiniso uyasazi thina abantu besifazana into siyibeka njengoba injalo gaga akakwazi ukondla lo mfana thu oma beingane labathi bayam understand bayalalela uyaba understandisa umfana ubusy njengabafana bonke esifazaneni kodwa mina awukwazi ukuphila impilo yoku understandiswa ukuthi angondli ngoba ngisayokhipha ubani njengoba nimbone levele namagwebu lapha namaflower khona ingane engadlili ulele emagwebini namaflower yes so umuntu oyicelebrity mina angincengile ukuba yicelebrity njengamanje uyayibona leyo so uyamuzwa nendlela sarcastic indlela the real person awuyena ukuthi kahle kahle behind yes there is a man behind I character leyo mculo njengoba nonombuso ukhona uMiss Level bese kuba khona unombuso so lathi nasikhuluma nontencane usenzo uselekaya ubuza ukuthi uwondla ngamalini akakaze ondle nale beyikhipha sekuliwe sekufike la ngithi khona ngize ngiyovula iprotection order ngithi ndoda ngingamadoda ayishumi ngingedwa you are not needed awusadingeki ngizoyibambela but noma iculo belingasho kuwena but njengamanje ke njengoba sengisithi ake ngiqondise ngakuwena ke manje ngamabombu nje ngamabombu hayi ngoba beliye kuyena cha awusadingeki asidingi ngisho uzuka sesi right ngoba abafana enkantolo yazi bengithi enkantolo mina niyele yona indaba no bengimkhosha ngayo mina ubaba engala ngimdingi ngaya ngayocela ukumsusa nje ususwa kanjani enkantolo ubaba ngathi no angidinge baba ngoba sonke uthi ufuna imali nje ufuna imali lutho sithanda sami ngiyasebenza ngizosebenza